singakanani ngobekeze Izitha zami singakanani ngobekeze Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo. Njengoba ke ugogo Mseleku niyamazi phela nani ukuthi mayifika usuke ezana izinto ezisuke zibalekile futhi ezoniqwashisa ngezinto ezibalekile empilweni. Niyabona ke njengoba unyaka wonke lokusuke phansi kuze kube ukuba kuyofika ekutheni usuyophetha manje. Nezitha kanjalo kuthina zinjalo nje zisikebhele emakhayeni abantu abasebenza emakudeni bengekho emakhayeni abo. Nje engisho ukuthi ke ngalesi sikhathi ungekho ekhaya bahlale beplana ukuthi usezofika njengoba vele kuze uDisemba ngoba vele wena uyafika vele uma ku Disember usuku ukhona ekhaya. Izitha lapho zithe zigade ngamehlabovu uthi uma ufika nani noma uzothi uma ufika kube khona lupushintsho ekhaya ngoba vele liyaziwa ikhaya ukuthi vele lapha abesina khona. Kodwa ke manje ngoba uzoba khona kusho ukuthi uzophazamisa. Usugejelwe nako ngogejelwe ngako ukuthi uma ufika kufanele ufike sesikubheke ngamehlabovu ngakho konke sizobe sifuna ukwenza kufanele sikwenze uyaqamba uyafika nje wena usuyashayeka ukuze wena ungakwazi ukuqhubeka naleli ikhaya ingafanele uma uqhubeke ngalo. Izitha ke into enjalo eqhamuka kanjalo akuze kuzoba umuntu kuzoza kuwena ezokuqonda ukuthi mina ngisitha sakhe into enzeka kanjalo kwesinye isikhathi ubone nje umunye ngathi ukuhlekisa kakhulu kanti wenzela ukuthi ungaboni ukuthi yena uyisitha kuwena. Ukhona njalo umuthi wokuthi uma unezinkinga ekhayeni lakho khona umuthi wokuxabanisa izitha. Mangisho umuthi wokuxabanisa izitha umuthi othi uma uwenza izitha zithi noma zihlangana ngawe noma ngomuzi wakini zibe sezixabana zodwa kodwa bese ziyalwa zigcine nawe futhi sezitshela ukuthi wena ubona nje kwasingasezwani nosibanibani ngoba sasibanga wena uthi ufuna ukumbuza umuntu nani nangamnaka kwenze njani athi hayi sasibanga wena nje ngenye into nje uthola ukuthi akasafuna ukusho ngoba yini uyazi ukuthi lento ebebanga vele naye unolwazi layo kodwa manje bese beyibanga ngoba wena busuwenze lento le iyahamba lento yazafika yongena kubona mase ingena kubona ukuthi bayikhuluma bayaxabana kuba khona obanga kuwena kube khona njani uyayibona leyo nto. Kunjalo ke emthini wezitha uyaye usebenze kanjalo kodwa ke nawe izinto zonke kuye kufuna ukuthi ubheke ukuthi okay njengoba kusebenzise nje nami nomuntu wezitha kufanele futhi ke nami ngikwazi ukubanaka abantu ngoba abantu bayogedle ihlekisa mina ngikutshela bagedle umuntu uyazihlekisa kuwena kanti uyisitha futhi kuwena uyayibona leyo nto. Ziningi izinto ezikwazi ukunqoba lezo zinto ngiphinde ngibe nale nduku yami le ekuthiwa ungcwaba izitha. Uyabona leyo nduku le ekuthiwa ungcwaba izitha uma le nduku isebenza ngohlobo lesimangalisa asebeke bayithatha hayi abayikhohlwa shem. Nawe ngiyakutshela ukuthi Nkosi yami ungalibali ukuthi uma ukuthi uyazibona unezithe eziningi awuzenzanga lutho futhi awazi ukuthi lezi zitha zize zibe khona nje ingoba wenzani kubona njengoba uyazaza wenzanga lutho sebenzisa nansi induku yezitha eyokungcwaba izitha ke le eyokungcwaba izitha leyo nduku leyo uma uke wayithola uhamba oyisebenzisa wile nduku le uyisebenzisela esigangeni ngeke ngitshela uyisebenzisa kanjani ngeke ngize ngisho kuyonto engayimemezela kodwa ngiyakutshela ukuthi yona le nduku le uyisebenzisela esigangeni ubese uthi mawusuyisebenzisile usuyenza into engitshele yonke uzofuke wenzeni bese uflathela ubheke phambili uhambe uye ekhaya ushiye kunjalo ngeliphela isonto ngiyaqalantela ungezwanga lutho 8 zakho noma kubantu abanenkinga nawe alipheli isonto ungezwakala ngalutho. Uma ke sekunjalo thula wena ngathi awazi lutho uthula uthi into uyithulele nje bathi bakubikela baxoxa sebenza ngcono ngoba kade behlangene ngawo uthi nje wena hayi angazi lutho bafethu nami ayikho into enganisiza ngayo nami angazi yiloko nje bafethu nodadewethu ngoba isitha sinteka nombani enginazisa kona nje bekuyikona lokho ngicela bandla abantu abaningi basegoli egoli bengingazukuya bandla kule game le ya November ngizoya uma ngiqala uOctober kumanje angizuke idate so angikoyazi ngoba ngizoya ngoDisemba kule game ngizobe nginga kwenye indawo khona indawo engizobe nginga kuyona ngibhizi khona so nina ngizonibona ngoDisemba ningahlangana nje nihlangane eDisemba nivivele ukuthi uma senigoduka phela niye emakhaya nibe senivivile nifike nezintelezi zeni zokuchela ngoba kusetshenziwe emakhayeni kugqitshiwe yonke into egqitshiwe emakhayeni ngoba kwenze ukuthi manifika ufike uphuke ufike ushawe stroke ufike kwenzeke lokuyana uyayibona leyo nto
injalo indaba ngisho ukuthi ke ngifuna nizazi izinto ngiyaniqwashisa njalo bakwethu kodwa ke kunalomuntu owantshontsha njalo inamba bakithi ngeke ngiyeke ukukhuluma iyona into eyobe video nevideo kuyomela ngiyikhuluma ngoba ngenzela wena ukuthi uma ngabe ungene qede uyithole lenkulumo leyo ukuthi umuntu wathatha inamba leyo 066 uma ngabe nawu nayo inamba u066 ngicela uyidelete ayisasebenzela ugogo uma uya kuyona kumele wazi ukuthi okusho ukuthi ulahlwa yela kini ngoba uyolahlekelwa abaningi bayalahlekelwa ngiyamemeza abanye babuye bangitshela bathi sebelahlekelwe imali yabo isigebengu lesi sibantshontshile noma sabaqola ngisho ukuthi ke iloko bengifuna ukuthi nginazise kona egameni lenkosi yethu Jesu Kristu amen.